Kuyintokozo ukuthi sikhulume nawe. uNkulunkulu akakulonde ubusise, andise ukuphila kwakho, andise impumelelo, andise ibusiso. Mina igama uPastor Niki. Sicela usubscribe, sicela like le video, sicela ube yilunga lale channel. Bayishumi abantu sibangamalunga le channel. uNkulunkulu akabalonda bobusise bonke labo nalabo uNkulunkulu abapha amandla ukuthi banikele. Bayifew abanikelayo. uNkulunkulu labeka abandisele laba ethatha khona kuphinda phindeke inqoloba nezingoma. Udaba lamaphupho njengenjalo umuzi mangena uthi sibonge umfundisi wezwe. Thanks for helping us incazelo. Mina ke la ngiphuphe isigodlo wasethi ke in bracket palace noma ke castle. Angibonge ngisazophendula. Nake singakusho ke ngesigodlo. Masikhuluma ngesigodlo la sikhuluma specific ngepalace noma ke ngecastle. Ngolika George. Sibheka in castle, sibheka in indawo yepalace. La kuhlala khona inkosi noma la khona iqueen. Nake singakusho number 1 umpha isigodlo kuwuphawu sithathe njengoluhle kakhulu mawusibona lungasho la amandla nengcebo noma nokuthi sokuzothola usizo lokwelulweko umuntu mhlawumbe ohloniphekile noma omhloniphayo wena yabo noma usukumuntu one-influence nje emkhakheni wakho. Number 2 uma uphupha futhi isigodlo sikuthatha njengophawu oluhle kakhulu uma usibona lungasho ukuthi hayi man kungenzeka umuntu wembethe izidalwa ezazivelele zihlonishwa futhi zingamakhosi nokuthi ke mhlawumbe wena ulindwe into eyimpilo enhle esimeme nothokozisayo emkhakheni wokwelapha. 3 asesithi ke uma uphupha isigodlo sikuthatha njengophawu kakhulu futhi uma ungeniswa kusona isigodlo lusho ukuthi ke lindela kudumo noma ukuhlonishwa impumelelo okanye ingcebo nokuthuthuka kwesithunzi sakho. Genesis 12:14 ithi kwathi uAbraham efika eGibhithe abaseGibhithe babona owesifazane ukuthi muhle kakhulu. Induna zikaFaro zambona zambabaza phambi kaFaro. Owesifazane wangeniswa endlini kaFaro. uAbraham waphathwa kahle ngenxa yakhe waba nezimvu nezinkabi nezimbongolo nezingceko nezincekukazi nezimbongolokazi namakamela. Number 4 uma uphupha futhi isigodlo kuwuphawu olukhuluma uhlala kusona lusho ukuthi ungenzeka umuntu okhomba ngophakathi noma ongahlakhombe ngophakathi noma uzophila impilo yokutamasa futhi emnandi yezinga eliphakeme ngokukaLuka 7:25. Kanti ke naphuma uyobonani na umuntu owembethe izingubo ezinotho na bekani abembethe okukhazimulayo betamasa besezidlini zamakhosi. Number 5 siyavala. Nake singakusho futhi uma uphupha isigodlo uphawu sithatha njengolwahluma usakha lungasho ukuthi umnene wena noma unobuqotho unokwethembeka noma ke unokusithuthukisa nokuqinisekisa ukuvikeleka nje kwakhe empilweni. Izikronike zokuqala chapter 29:1 uDavid inkosi wathi kulo lonke ibandla uSolomon indodana yami oyedwa uNkulunkulu amkhethileyo usengumfana usathambile nomsebenzi omkhulu ngokuba ke ithempeli akusilo elomuntu kepha ke ngelika Jehova uNkulunkulu. La kwakhulunywa ngoSolomon ukuthi kwakuyena wayeqokelwa ukwakha yini isigodlo sikaNkulunkulu noma ke indawo eyiphalisi kaNkulunkulu ngoba wayemsulwa wayemnene wayesakhulu wayengakabi nezono. So besibheka udaba lwepalace ukuthi nake lingakusho komunye lingasho isimo senhlanhla impumelelo nokuhlonishwa nokuhlonipheka komunye ngisho kwembathwa zidalwa lezi zamakhosi ezazivelele nokuthi mhlawumbe lo muntu kulomkhakha wokwelapha umuntu ozosimama onezoba nempilo enhle nethokozisayo. Sawo sesikuveka sakubheka. May God bless you. Siyabonga. Makhohlwa kokwezokubalekile. Subscribe like le video le. Nanokuthi ke ngomhla ka7 uma usimkhulu simo sezulu uhlelakela inkonzo yesiguqo samanzi sempophoma. Empeleni ke uma ufuna ukuba ingxenye ilandeleke le video ikhona imininingwane igcinene ongakwazi ukuyithola noma ke ifune ikhona iprocess yenzile la khona ke uzokwazi ukuthi ngomhla ka7 ube khona lapha ke Springs la kuzobe kusukela khona ini lenkonzo bese iya kuphi emanzini. Siyabonga kakhulu. Be blessed.
thokozela isigoqo zemvukuphoma osethulelwa umkhosi sezulu inkosi izobanjelwa eSprings izongena ngo-10 ebusuku ibe ngo4 ekuseni kuzobe sekiwe empophomeni book your space njengamanje ngo-600 kuphela imali izokunikeza ithuba lokuxoxa nomkhulu sezulu uphinde uthole nezeluleko kanti futhi uzogibela kuyo le mali lesiguqo esiyoqoqa zonke inkinga zakho sikunikeze nomhlahlandlela wempilo ungakhohlwa ukuza-ke namakhandlela amathathu elimhlophe eliyelo neliblue kanti ngemniningwane shayela nasi inombolo 076 501 41 Kulega uyo Jesu